Siyabingelela mbukelo khona ekhaya obela umthanazi Dlamini P30 Mpumalanga. Mbukelo khona ekhaya kunezinto efanele uzibheke uzibuke ukuthi ziyakuvuma noma zikuvumi na. Kungenzeka ibhodlela lemagic oil alikuvumi uvunywa isigubhu. Kungenzeka isigubhu asikuvumi uvunywa umuthi wamadlozi. Kungenzeka umuthi wamadlozi awukuvumi uvunywa yini iwasho kuphela mbukelo khona ekhaya. Ngoba kunesidlamini esikuthinte kuzolunge ini mbukelo ekhaya kulunge into zakho. Ungithatha mina ngithi kuwe sumela impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Kunento zesintu ezikhona emhlabeni ezingavumelani nawe ekudinga ukuthi ungaziforce noma ungayiforce mbukelo khona ekhaya azizukusiza. Isigubhu sikhona siyasebenza kakhulu sidonsa imali sivula ibhizinisi sivula inhlanhla sekuphumelisa nawo mbukelo khona ekhaya. Ngenzeka sekuvuma wena sivuma omunye uvunywa yini ibhodlela elincane lemagic oil, omunye uvunywa yini isihlazi, omunye uvunywa yini iswasho. Bheka ukuthi yini mbukelo khona ekhaya evuma wena empilweni yakho. Ngeze kukuvume konke mbukelo khona ekhaya. Khona kumele kukuvume, khona kumele kungakuvumi. So uzokhatha zakho azikhanye kahle and lokho akulungi nalokho akulungi kanti wena ubutha konke okukhona awubheki into evumelana nesimo sakho, evumelana nedlozi lakho. Mhlawumbe idlozi lakho alifuna amafutha, alisifuna isigubhu, alifuna iwasho, alifuna impepho. Uyakubona masilokho, alifuna makhandlela. Bheka okumele kulungane nawe nesimo sakho sempilo mbukelo khona ekhaya. Ikhona into edonsa imali, khona into edonsa inhlanhla, khona into evula umsebenzi nokuthi ube negazi uthandwe ngabantu mbukelo khona ekhaya. Ngaba iswasho noma ngaba yiwasho,